Ngawukele wethu ngala, ngawukele, ngawukele, ngihawukele wethu ngala, ngawukele. Emakhosini bogogo nabomkhulu ngiyanamukela kwi-channel yethu usahleli nogogo Patricia. Ngiyabonga for konke enikiyenzayo kule channel. Angazi ngibonga kakhulu futhi hayi kancane. So namhlanje sizokhuluma ngokuthi umuntu athi wegogo mina ngiphupha bees, right? So umuntu othi gogo mina ngiphupha bees, ngicela ningicoleleni nkosami. Angazi bees mina ngesiZulu yini. Angazi sikhulele emalokishi kodwa ke niyazi ukuthi ngifuna ukuthini. Alright gogo, I dream of bees. Mawuphupha bees, that's why ngifake lesiphika sami nkosami, isiphika samakhosi. Hey, ngiyakutshela ngifake nale bhayi lami nkosami lamakhosi lengwe. Yes, so uma uphupha bees, yes, right, be it uphupha bees akugijimisa, uphupha bees akuluma, uphupha bees asesihlahleni, BA1 bee amaningi. Gogo ngibona le bees nje, ibhizi nje emotweni yami, ibhizi yangena endlini, kubhizi nje bees. So bees bantu abadala mawaphupha kuye kuthiwe amakhosi lawo, umoya wamakhosi, the spirit of amakhosi. And uma uphupha bees kuyenzeka ukuthi because of usuku saba, maybe mawaphupha ubaleke ephupheni ubone ngathi azokuluma. Mawenza kanjalo or mawakuluma, masithi mawakuluma, kunento wrong ewuyenzayo, noma bayaqaphelisa ukuthi no awulaleli wena, so sesikushaye. Noma mawubaleka bayabona ukuthi no awusinaki wena, uyasibalekela, kunomsebenzi esikupha wona wena uyawubaleka. Alright, and sometimes mawuzobona bees amaningi, inkosi by nature, inkosi ayikhothameli nanoma ubani, and inkosi by nature ayihambi i1, inkosi ihamba nama-guards awagadayo, inkosi ihamba namabutho, ngoba inkosi nkosami mayihamba iyodwa nje bayifica nkosami, leso sizwe nje singacula amagugu nje ukuthi sangcwaba inkosi yethu, uyabo sa. So inkosi ayihambi i1, inkosi namakhosi nje kunamabutho inside, phakathi inside. You understand? So yeah, and ngeke anilume nkosami emaphushweni, even in real life mawubona ibee yekelani ukuyishaya. Though I know the first reaction that comes to your mind, ibee mayingena, it's abantu abadala basuke bakhona ungayishayi le bee. Actual fact mawuyibona hamba uyemsamo uphahla ukuthi nginibonile abantu abadala ukuthi nifikile, khona umlayezo nizongipha wona, noma khona i-warning enilethile ngaphansi kwekhaya, or noma benizongibona nje, benizongivakashela nje nizothi sila. But anyways, yeah, don't forget ukulike ivideo yami, nisubscribe, nibukeleni ama-videos amanye. Ngiyanithanda emakhosini, camaku ndawuwe sedihanya ndawuwe.